Asicacise leyo ukuthi awusona leso sihluku wena. Yazi usalali yona. Babonakala isihluku. Siqoka ingubo ezinde. Ayi le yangifunisa le hamba olala nayo ukuthi ingubo zazi. Ya nje ubabona benje nje abasangene balinganisa lesa sihluku. Ya awuzibona awukho mawulapho unotha awukho leso sihluku. Awukho nje kuleso sithombe. Beza abagulayo sibakhuleke. Qiniso nje alibeke obala abafowethu. Usondele lona okungcono. Ungasithandeli nje ucompromise. Noma ngabe uthi akukhindwe esontweni lakho, nonke nesonto lakho alikho. Kushiwo ngevela amagama enawekho, alikho kuleso sithombe. Awukho. Ngibonga Nkosi. Ngiphi intshumayelo weshabani kade ngimfunde emini ngithi mina ngididwe le yeyingubo ezinde ezimhlophe. Futhi awuzazi izinto. Hayi, ngididile mam Bishop. Ngithe ngizoke ngitshela abazalwane ebesikhuphukile ake iphinde emaqaleni ingane. Ngoba zinde zimhlophe la. Hayi bazalwane, no leyo noma ngangijezisa emqoqweni wena nginandaba. Futhi ayidingeki ukuthi ningijoyine kuyona uma ningayifuni. Hayi Awukwazi ukulala ugqoke uwakiku uvuka usugqoke isiyingubelo. Khohlwa. Yabona umuntu